Sanibona ma-Afrika mahle, African Voice Global News sibiza umhlaba wonke jikelele. Igama lami ngixolani Sithole. Namhlanje ngizophatha indaba yomemulo. Uyini umemulo? Kubaluleke kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi uyini umemulo, ubaluleke kangakanani, ubaluleke ngani kusizwe esinsundi, isizwe sempisholo, isizwe sase-Afrika. Umemulo ubaluleke ngale ndlela ekhombisa ukuziphatha kwengane yentombazana. Umntwana wentombazana uyakhuliswa ngomama. Bamthatha esasemncane eseminyakeni mhlawumbe ewu6 yokuzalwa, akhule ngaphansi kwemfundiso yabomama abazinikele kakhulu ekukhuliseni umntwana oyintombazane. Thina njengabomama esibabhekayo abantwana sibafundisa indlela yabo labadala khona ukuthi uma ngabe iyintombi iphatha kanjani, siyabafundisa nokuthi bayiphatha kanjani ukuthi beyintombi sezigcinile ungadala abafana. Siyazi-ke umphakathi wakithi ukuthi isimo esiphila kiso sesinzima ngendlela eyisimanga. Kuze kufike-ke esikhathini sokuthi umntwana uba ngaphezulu kweminyaka engamashumi 20, ngesilungu bathi i-21st, lapho abacelebrate khona ukuthi hayi umntwana oyintombazana usekhulile, usengaphiwa isikhiye sokuthi naye ahambe ayozibonela ngaphandle, athathe isinqumo ngomzimba wakhe. Kwenzakalani-ke ngesintu? Bayikhulisa ingane, bayiyalele, bayipha iziyalo. Uphiwa umthetho ukuthi intombazane iziphatha ngayiphi indlela. Intombazane ayimane nje iwele emasokeni o mhlawumbe iye emacansini. Umntwana wentombazane-ke ekhuliswa ngomama bemnikeza umthetho lo uze afike eminyakeni engamashumi lo mnyaka owodwa, amashumi 21. Kwenzakalani lapha? Kuba khona umsebenzi omkhulu owenziwayo, wenzelwa intombazane. Abazali bengane bayawuhlela lo msebenzi, kuhlatshwe imbuzi lapha ekhaya, intombazane ivunuliswe umhlwehlwe, igqiziswe nenyongo. Lokho ngangukuthi-ke kuyakhomba ukuthi intombazane isikhulile. Kushuthi nabantu abadala abalele phela bahamba bayabikela ukuthi nayi ingane seyikhulile, ayivulelwe izinhlanhla phela nayo seyiyothatha izinqumo ngomzimba wayo. Sikubonile-ke lokho kwenzeka emcimbini obekhona eSoweto eDiepkloof eZone 3, lapho siye sayofakaza ke ngithi mhlambe sayowuka umcimbi omkhulu obuwenzelwe uMpho Mawela. Ubumuhle kakhulu lo mcimbi, ongangokuthi ube isimanga kakhulu ukuthi ama-Afrika ayakwazi ukwenza into ebabazekayo njalo enobuhle obukhulu phakathi, obukhuthaza futhi abancane abezayo abasakhulayo abalandela ezinyaweni ezabantu abafana noMpho Mawela. Namhlanje siseDiepkloof sambele itshitshi uMpho. Yazi okungithokozisa kakhulu, uMpho umntwana womntwana, kodwa buka ubuhle besintu abenzayo, engakhethi ukuthi umntwana kakhulu. Lento idominate thina singabazulu, yaziswa nje ney'ngoma zikhuluma ngesintu, ngesiZulu. Akana ukuthi ngumntwana, ma umbona phakamisa unyawo uMpho ungafunga ukuthi intombi yale kwaNongoma. uMpho sinisuke naye ebuncaneni bakhe, uMpho enabo 16 years, namhlanje uMpho una 23 years. Sithi Mpho kosaba ngithi uyiphathe kahle naphambili la yakhona, sisho phela ukuthi base simnikeze ukhiye, savuka nomkhonto ukuthi ugiye sidawini ngakho ukuthi manje sefana uphila isibonge kanjani. Cha lavela luhle usiko lethu singama-Afrika, laluhle kakhulu usiko lethu, singi-youth of pride, purity and abstinence. Kwenzeka kanjani-ke kodwa lokho? Kwenzeka ngokubambisana kwabantu abangomama bezinikele ukuthi babone ukuthi ngempela umsebenzi uyaphumelela. Kodwa-ke kusaselapho-ke umsebenzi lo uphumelela ngendlela eyisimanga ngokuzinikela kwalabo mama, kodwa bezinikela ngamaphakethe abo. Bacaphuna kulokho okuncane abanakho,
beselekelela ukukhula kwentombazane ukuze umsebenzi ufezeke. Kunezikhalo-ke, izikhalo ezithi ngabe umhlaba uyalibona leli siko, o ngabe isizwe o izizwe noma osomabhizinisi noma abahloniphekile ezweni noma emazweni bayakubona ukuthi omama laba babambe elikhulu iqhaza bancedise. Lento esiyenzayo lo msebenzi ngonyaka omuhle kangaka wentombi yomkhosi womhlaba, sicela ukwelekelela umsebenzi wethu awusibhekelela kaphansi ngendlela esibona ngayo, bayasixwasa ngendlela esenza ngayo. Kanti thina sakha isizwe, sakha izimbali zezwe zakusasa. Sicela ikakhulukazi nakuyingonyama ukuthi sicelele kubo baba bey'nduna ukuthi abasisize basilekelele kulezi nswelako esithi mase sikhulisile thina bese ziyaqhamuka zona zizomosha abantwana bethu. Mangichaza kanje ukuthi iy'nduna ziselekelele because ukuthi mangaba khona bobaba abasixhasayo kulento ukuthi bakwazi ukukhulisa iy'nsizwa, ukuthi insizwa ikhuliswa kanjani, insizwa ukuthi ibe insizwa ikwazi ukungena esigabeni sokuba ubaba, iqala kuphi, iyeqazi iphinde ebungaziphi, ngoba sesikhathele ukukhulisa abantwana bethu. Qhamuka abafana nje bazohlikiza yonke into esesikhulisile. Kubuhlungu kakhulu mina ngoba aselekelelwa muntu, kunokuba selekelelwe sithola ingcindezi. Umkhulise umntwana bese vunani avuna ukuthi usekhulele umntwana, akaqomanga lo mntwana uvele wajola, umzali wakhe akasabonanga buhle bakhe umntanakhe bona ukuthi uyimbali lesizwe. Bakhala ngokuthi azikho iy'nsiza kusebenza, bathatha emaphakethini abo nabo bacaphune kulokho okufanele ukuthi kudliwe imindeni yabo ezindlini, bayakuthatha ukuze kusebenze ekuthini basize amantombazana akhulayo la abawakhulisayo bona. Bayakhala-ke kakhulu ngokuthi ngabe bathole usizo kubosomabhizinisi, emakhampanini, kubaphathi bezwe, iy'nhlangano zendabuko. Okwamanje akukho okuvelayo, bayibona nje bodwa ababamba iqhaza. Sinama-challenges kakhulu oxhaso, asinalo uxhaso nisibona nje. Yonke into sisebenza from emaphaketheni ethu ngoba kungekho umuntu oza phambili othi nakho bomama khulisani nasi isizwe. Niyabona labantwana laba abaningi bakhona benza o-matric, abekho abanye bakhona ngoba babhala o-matric, but maqeda u-matric wakhe uyaphi? Kunabantwana abangaphiwanga ukuthi bofunda bebe othisha bebe odokotela bebe yini. Kunabantwana abama-skill workers abasebenza ngezandla zabo. Ake niqhamuke phela nomalume lithi nani bo-business women, niqhamuke ukuthi nansi imishini, yiziphi iy'ngane ezine-skill ezizokhona izithathu zema-training centers ziyofunda ngokuthunga, ngoba not ukuthi zonke lezi ngane ziyoba othisha ziyoba odokotela. Sixhaseni Nkosi yami bakithi, ngisiya kumkhosi womhlaba, akekho umuntu osixhasayo. Kunabantwana lana uthola ukuthi kwesinye isikhathi uhlala nogogo baphila nge-grant, but uyayithanda lento. Egcineni umntwana ngoba phela sinama-activities, siyahamba siyamenya, umntwana akasezi ama-activities ethu. Usumbona lapho umntwana usihamba no-sugar daddy ngoba nina akanayo imali. Nathi ngeke sihlale simqulile everyday, nathi siney'nkinga zethu emakhaya, asinawo ukuthi sinemali eningi, siyazama kodwa asibambisaneni singama-Afrika, sixhase abantwana bethu abanekusasa eliqhakazile. These are future voters, bayovota in the next few years. Ivote eliningi zobe qhamuka kulabantu, asixhaseni ama-leaders ethu akusasa. Asisakheni lesi sizwe, sondelani bakithi, nizwelane nathi njengoba bese ngibalile iy'nkinga ukuthi umntwana unokuthi umbona umntwana ke siyakubaleka lo muntu siyakudakela ngoba usejola umndala. Inkinga ini na bayacela-ke ngokukhulu ukuzithoba, bayakhala ukuthi sengathi bangaluthola usizo, baluthola usizo oluzokwenza ukuthi baqhubekele phambili. Kanti-ke futhi kuzoheha abantwana abaningi ukuthi bazithole
beyingenelela lento yomemulo, noma kuzoheha abazali abaningi, kuzobakhuthaza abazali ukuthi benzele abantwana babo umemulo, noma babakhiphe ngobuningi babo kusukela ebuncaneni babo bayokhuliswa ngilaba omama bememulo. Babakhuliselani konje? Babakhulisela ukuthi babe ngomama abaqotho kwelizayo. Nanku-ke okunye abakhala ngakho, bakhala ngokuthi abakuboni ukukhuthala kubo baba. Obaba kukhanya sengathi abawafundisi amasoka, amabhongo, noma ngithi amabhinca, abawafundisi ukuziphatha, ukuthi ngabe kuba yini ukuziphatha ukuze umuntu akhule abe yindoda yangempela, abe yindoda ezokwakha umndeni. Bonakala sengathi abafana bayazikhulela nje, bayakhula nje, bayavuka badle, liyashona badle, bayalala bayavuka. Obaba lincane iqhaza abalibambayo ekukhuliseni ingane yomfana. Bakhala ngakho lokho-ke ngoba bathi bona bakhulisa izingane zabo kusukela zisencane lapha kubo 6 years kuze zize ziyofika ngale la sezisenzelwa khona umemulo. Kodwa-ke kusuke kukhona-ke abafana noma ngithi amabhungu asuke babhekile la bantwana bangamantombazane ababheke sengathi bangenza noma yini, kodwa-ke lento abangayenza ile ejabulisa omama. Bayajabula omama ngoba abafana baziphatha kwamankentshane. Bathi uma beyibhekile intombi bayifunga ukuthi nizoyithola impela. Bathi uma beyithola bayimithisa. Bathi bayimithisa baziphika izisu. Konke lokho umlando onjalo basala sebewubiyeka, bewubalisa, besho futhi bethi obaba kabawubambi umsebenzi wabo. Obaba kabadlali iqhaza lokukhulisa ingane yomfana. Obaba nje bayazenzela abakwenzayo. Abantwana abangabafana bakhula nje ngokungaziphathi okusemthethweni okwenza isizwe sakheke, isizwe sibukeke sisihle ngale kweminyaka yama-21 yamantombazane. Malami ngixolile ngwakwasithole, ngajwayele ukubiza ngokwasitholeke ngokuzalwa, ngizalwa le eMsinga kwanja iphume. Igama lami nginqobile wakwaJiyane, kusho ukuthi ngingumama noma ngithi mhlawumbe ngomunye wabomama abahlola intombi la ku-YPPA. Kusho ukuthi njengoba namhlanje silana njena sizomulisa umpho umemulo wakhe namhlanje ngoba njena amatshitshi ahlangene azobungaza naye. Kuwusuku oluhle kakhulu nezulu lisitetele kancane lasixolela ukuthi sibungaze lobusuku kube mnandi kube njeya. Lome eceleni kwami ukhathasile noma sekangayibika naye Khanyiswa kaBabaso, nami ngumama usasemncane mama, usafisa ulokhankalelo phasi isandle sala mama Lusihle lokho mazibuko. Ngiyabonga. igama lami Thembi Wakasibeko, owazala wakhulela la ngathola ingane zamantombazane ezingifake zamfaka la ematshitshini engizithola manje sengiphakathi sematshitshini okuwamawele. Bathe behamba nje endleleni bahlangana namatshitshi besho ukuthi mama sithanda amatshitshi nathi. Ngathi ngizonifunela amatshitshi kodwa angazi ukuthi sizowatholani ngoba thina sibala ibhodi. Kodwa ngokuhamba sawathola amatshitshi, sathola khona la e-YPPA, sajoyina i-YPPA igroup kaManqumalo. Sithe sesijoyinile igroup yakaManqumalo sayithanda, bangena owele bami bobabili. Ukungena kwami ngingena ngiyabakhapha bayohlolwa ngoba okokuqala kufuneka umzali angene abakhaphe abone ukuthi ingane yakhe isaphelele yini. Ngena ngikhaphe iy'ngane zami zamawele bese ngiyajika ngibuyele ekhaya. Kodwa ngithe mangifika phakathi ngakuthanda okwenziwayo nanogozi enginayo emntaneni wentombazane ukuthi angithandi futhi angifuni ngengane yentombazane. Ngithe
omanqumalo ngibabona benza into enhle kangaka ngabajoyina wangitshela ukuthi makawele nawe ngena uthathe igroup yakho avula eyami inhlangano nami ngaphansi kwakhe umanqumalo. Mama kaMpho uRose wakaMwela ngimkhulisile kwaba ingane ehamba ihlonipha ngaso sonke isikhathi. Ukuqala kwakhe amatshitshi mina bengingazi nje sakathi uhamba amatshitshi kodwa ngakujabulile ngoba ngasitshela ukuthi umntana uzohamba ngendlela ukuthi noma sakamoshile ngizwa ukuthi akasaya ematshitshini ngizwazi ukuthi ukhona umkhulu kodwa kangiphoxanga ngoba kusuka namhlanje njengoba sakayenza umemule nomhlonye sengiyabona ukuthi ngempela uye wasiphatha ukufika kule stage. Ngiyamfisela okuhle nakuhambo lwakhe olude ukuthi noma aba nomuzi kube umama oqotho ney'ngane zakhe asifundisa ezihamba ngaleyo ndlela. Ngiyabonga kakhulu ungenze proud. Sanibonani, igama lami uMwela, namhlanje umemula wami. Mina amatshitshi ngiwathanda kakhulu ngoba angifundisa ukuziphatha, angifundisa ukuthi kumele ngiziphathe kanjani uma ngiyintombazane futhi bangifundisa izinto eziningi lezi bengacabanga ukuthi bengizozithola. Ngiyajabula uma ngisematshitshini futhi ngenza izinto engizithanda kakhulu. Ngiyacula ngiphinde ngigide ngixoxe nabomama izinto lezi bengeke ngize ngizazi uma ngabe Siyabonga.